mhlawumbe ungakudobela umlaleli nje ekhaya kuqale kanjani? Bekukhona ikhandlela mhlawumbe noma ukwenze njani? Lutho impela vele kwathungeleka umlilo nje sihlezi ntambama ngolesihlanu. Hayi lo dlulile. Iyaqala ukwenzeka lento ekhaya. Ngqa seqabuka impela ngqa. Kwathi ngesabatha ke zathungeleka zonke ke. Enye kodwa ishe izolo leya kwethu enkulu. Yasho izolo yaphela. Seyiqabuka lento kuba akubaswa lekhaya ngamasabatha. Asibasi. Isifonela abantu bendawo sibabili thina sibadala imina, umkhulu nami nengane yomntanami intombazanyana. Sibiza abantu ke bendawo begijimeke bese sicishisa begijima ngeemonto ebusuku. I-uniform mhlawumbe impahla zesikole zomntwana zikaze ashanga zona nisele nani nje nilalaphi? Zishile impahla zesikole silala entabeni, sihlala entabeni kuze kuse ngoba nempahla esikhiphele entabeni sabeka khona sihlala nazo